Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video for returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Maskandi news, Maskandi updates. You guys and guys, le video ayikho serious. Yazi ngithi ngicela ukunibonga. Ngiyaphina futhi lapho ke sithathu ekaze ngitshente yodwa ngicela ukunibonga yabo mangathiwa kuvela lento lokuthi uyagonyuluka kodwa ngigonyuluka yazi ngisho ngempela akusikho ukugonyuluka akusikho futhi ukuxabana nani guys because mina ngengixabani nani sixabanela abaculi engifisa ukuthi siba support ngamandla bonke ukuze bebe negama eliphezulu njalo ukuze noma yimiphi imicimbi evelayo kungaseyona yamaskandi kuphela amagama abo abe khona bengancisheki kube ngathi mhlawumbe bazovelela ngoba kunemicimbi yamaskandi isiqhubeka nabo kodwa bebizeke zonke indawo umaskandi uxutshwe ngoba usezingeni abalandeli bakhona kodwa ngithanda kube sengathi KZN kuphela kufanele kube into nje yase South Africa esijabulisa sonke because ingoma inaloyo yamuzwa angazi somuzwe ngachaza kanjani ngike ngabona lento le kuma gospel artist la emsebenzini ngangidohoza khona ngaleso sikhathi kwakuyimina ke umZulu kuthi kodade engangihamba nabo isizwe labasazi kodwa emotweni njalo makudlalwa iculo kuzodlala isiZulu ngize ngiyibuza mina ukuthi kanti why ningashintshi ngihlele nidlala isiZulu kodwa yonke into ani understand lokho ngibuza ukuthi angitranslate kanti ukutranslate ingoma sometimes akufani kune meaning mase kuba khona ne direct translation bathi ingoma or music awuhambi ngokuthi language uyayazi khona lento eyenzeka emzweni wakho khona lento oyamkelayo mawuzwa ingoma lento le ayibisahamba nokuthi ilanguage uyayazi noma uyazi umuzwa yingakho mangidlala ingoma ukubone nje ngisho ingane encane make waqala wafaka umusic iyanyakaza nomdala wenze njalo yingakho kanye ngigcona nje ngithi anobuka le ngoma ngoba kuthiwa ayikho kuleyo level vele udlala ingoma umbukelo seceleni kwakho ukuthi wenze njani uyithulele leyo nto vele uzoyenza enganakile mhlawumbe ngikaze ayenze ngeha ingoma injalo kodwa ke ipurpose le video ukuthi ngiyabonga thank you very much yabo lento enayenza ngeParis asicabene kodwa ngiyanitshela ukuthi nangenzelani mina ngeParis nangifundisa lento yokuthi umuntu mnike ithuba uyabo ngeParis nezinkulumo ezayihamba nale ngoma nangifundisa lento ukuthi umuntu mnike ithuba yiba neyakho iexperience ngomuntu yiba nokwakho ukuthi wena umbona kanjani hayi ukuthi abanye bambona kanjani namhlanje yimlo kwiGagasi FM ngilalele yonke interview yaMthandeni kuKhozi ade ngilalela uMthandeni ku-TV kade ngilalela uMthandeni kwi-page lakhe ngihamba ngiyolunguza ngiphume neyazi into enangenzela yona hawu cha ngase ngikwakhile phela nami ukuthi hayi shuthi yabo lokho engangikuzwa ngabalandeli bamaskandi abanomlando ke lo mlando engithi cha bakisi ngiyabonga ngokukhulu ukuzithoba angiyithandi into engena benefits angiyithandi futhi nenkinga esingakwazi ukuyisolve izinto ezenzeke kudala zenzeke kudala kune past kunekusasa kunokubuka u5 years to come kunemanje mina ke angithandi ukubuka impilo ngemuva imuva libekelwe ifoundation imuva libekelwe ukusifundisa kodwa asisekho lapho uma manje sekumenyezwa ukuthi online izinto ziyenzeka uzani sifunde sonke ukuthi online kwenzeka kanjani mabe khona abachazayo balaleleni phela singabe sesibambelela ukuthi kwakunje ngibuyele futhi kwi-purpose yale video angixabani futhi nani mina ngiyabathi abantu bonke ngiyabathanda ngiyabahlonipha nangendlela futhi nawe obona ngayo izinto ngiyahlonipha ukuthi uwena into engabe
engisuke ngasayithanda iloyo ukuthi-ke kube sengathi uyangiphoqa, kube sengathi uyangilawula. Unendlela yakho e-right, nami nginendlela yami engibona ngayo. Ingangaba right ngesinye isikhathi. Kodwa bakwethu angibuyele kwiphuzu lale video. Le video le ngibonga nina ngembono yenu ngeParis last year ngoba ningibeke la mina ngithi hayibo kanti uyahleka nokuhleka. Hawu kanti unje phakathi kwabantu. Cha bengeke ngize ngazi ngokunganaki ngoba nami ngase ngithi ayi hawu hayi ke kwathi Paris phela manje awukwazi ukuthi mase ngithi ingoma imnandi uthi yimbi. Sengithi wena usholani ukuthi ingoma yimbi ibe ngithi imnandi. Ngathi konke wrong. Ngase ngicoko uyibukela mina ake ngidlunguze nakulela linye ipage. Ngilifune ngize ngilithole ngalifuna ipage. Ngoba bengingangeni kakhulu kwizinto zamapage ukuthi kuthiwani ubhalwani uyabo ngoba indaba yami ino-music lesiphiwa wona ine-talent lelesibazi ngalo. Hawu mase ngena kwi-page ngithi hawu akunankinga kangakanani. Hawu hawu ugqoka kahle. Hawu kanti uthini. Hawu wegazi angifuni uqamba amanga. Angixabani namuntu njengoba ngisho ukuthi ngintshela ngami ngingakubona. Ngangitshela ukuthi ngizofika kulela page nje kuthi kuyinhlamba uyabo. Cha kumnikazi we-page okuwumculi indlela sengakhi isithombe sakho ukuthi shuthi unje kubantu uyabo. Ngasi ngoba sengihamba neParis ngizwe ukuthi iParis lishaya khona. Kwase sekuvela nale video engayibona ukuthi ayi le behavior le kodwa ngathi ingoma imnandi yona. Singakwazi ukuthi sinake ingoma sikhohlwe lokho ngoba le video le isivela sekukwara2 ukuphela konyaka. Why? Ngaqala lapho-ke ngahlehla-ke nazo indaba lezi engifundzwa zona Nkosi yami ngahlehla nazo ngase ngiyihlehlela ngokwami. Sengiya nakumaphepha ngoba phela indaba nami ngiyibona uze kushiye ukuthi le yantatheli ngithi hayibo kanti kuningi yabo lokho kuningi-ke mina ngikushiya kubalandeli. Lokhu kwengoma ngikuthatha kumculi oculayo and injabulo yami ukuthi umculo usesebenzile ngiyomemeza ngiswele izwi lokumemeza. Yabona nje manje indlela engijabule ngayo lobo ngithi hayibo waze wayimakethana kahle waze wakhuluma kahle ngoba ukubona uma utshelwa ngomuntu ungazi nawe uzobe novalo ukuthi hey uzothola ithuba elihle alilahle. Nika ithuba omuntu u-experience wena ukhulume ngeyakho i-experience hayi into efundzwa abantu ngoba baningi abantu ozoxabana nabo ngenxa yokuthi wabamba into eshiwo ubani. Wangabusa futhi into esengiyinakile ozofika kuwe atshele ngomuntu atshele izinto ezinegative zodwa vele wazi ukuthi vele abazwani. Wangakubeka okuhle ngoba phela engazazi izinto ezinegative kodwa azazi futhi lokhu ukuthi hayi lana ke uright nakho kokuhle ngaye. Wabheda kukho konke shuthi uyisitha sakhe. Manje uma uyisitha sakhe usurecruiter nami. Uyayibona leyo nto. Kuyimanje we guys enye into eyenzakalayo. Le njabulo esinayo ngase siyona. Ngilendo nami sengithi hawu kahle bafethu kahle bomalume siyaxolisa kodwa sicela ungathuli. Yini manje niyenze ngathi kamakhelwane kunesifo asehlisa ivolume. Niyenzelani leyo nto ngoba thina sijabulela ingoma. Ingoma nje esibhiyozisayo. Manje sekukhona nento uyabo ngisho kulama video lawo engwenzayo kuye kufika icomment engibona ukuthi uza neagenda manje. Usuza nenye into engayazi. Kodwa into engikhulumayo iyazwakala futhi ngizama ukuthi ngikhuluma isiZulu nje esizwakala kahle ukuthi okusijabulisayo ukubona ukuqhubeka uye phambili, ukubona ukuphusha, ukubona iprogress. Hayi futhi ukuthi ngibeka umuntu oyedwa okwamanje. Mthandeni SK wasinika le yanto wasinika yona kwiParis kodwa wayimultiplier ke this time
Manje uMthandeni esizokhuluma ngaye. Befike-ke abanye obhuti ngoba ikhona lento yokusi-undermine Nkosi yami. Befike-ke abanye obhuti sebethi, oh, usuyamfenza. Oh, awu, Nkosi yami, sijabulele obhuti bethu ukubabona benza kahle. Sijabulele nalo music, nale genre, ukuthi ihambe kanje, isabalale. Yebo. Angeke sibazi-ke onke ama-artist. Ukube besibazi bonke, besibabeka bonke ukuthi ubani kanje kanje. Nakhona lokho ukuthi singabazi bonke kudalwe izinto ezithile. Yingakho nalento aseyibeka uMthandeni ukuthi no, igame sengiyishiftile, ngayithatha ngayibeka kwelinye iside ukuze nabaze emuva bezodonseka. Manje-ke bakithi nina musani ukuvuma inzondo yenu ukuthi-ke inzondo yenu ibe nomoya wokufuna ukulawula thina. Hayi, siyanqaba, hayi nginkani. Musani ukuvuma nje. Nginikhulumela iphutha nayo inzondo ninomona, kodwa into yomona iyalungiseka ngoba eyenzondo i-serious. Eyonzondo nje ukuthi ungazonda i-artist mhlampe okuyokwenzeka ugcina ungafikanga naloku khona into engekho right. Khona-ke ungangathanda izinto azenzayo ngoba vele akufanele ukuthi uphoqwe nawe ukuthi uthanda isitayela sakhe, thanda ukuthi unamancumo, thanda ukuthi uyahlekisa, thanda nje lezo zinto lezo esiyithandayo yabo nomculo, awuphoqiwe. Kodwa masuthi uyamzonda, hayi. Ngeke mtaka anti, mtaka malume ngeke. Masuthi uyamzonda kanjani manje? Ngoba lona uyi-artist thina silapha nawe kubalandeli. Usuyamzonda? Hayi, ngiyayivuma eyomona mhlampe wa-2% ngoba lo 2% womona ungabe uhamba nokuthi usephambili ukuneqhawe lami, uyabo, okwesikhashana. Sengenzela ukujabulisa wena ngokuthi okwesikhashana. Bye guys, bye ngoba ngizolo. Okwesikhashana ngijabulisa wena. Ngiyadlala, hayibo, ngiyadlala, nizokhomenta nixabane, eyami ividiyo akusiyo xabane. Hawu, udlama ngilithandi, inhlamba ngilithandi. Kodwa okwesikhashana ungakholwa, kodwa phela ukuthi okwesikhashana kunankinga.